Akadelela nje, uyadelela nje akakwazi ukukhuluma nje. Akadeleli. Uyawa absorber, awa amplify, awa distort bese kubuyisela wona njengoba enjalo ama emotions akho. Hayi, mina nje ave emotional nje. Ngiyashesha nje mina. Cha, awukho emotional. Uyawa absorber, uwa amplify, uwa distort bese uyawa express akuwona wakho. Uzalwe une open emotional center, solar plexus. Kunabantu esisibadelela, kunabantu esisiba emotional kanti asazi ukuthi ba reflector exactly lento ekwi environment, exactly lento esiyona thina. Bona they don't have ama emotions of their own per se, but most of the time they amplify the emotions that are in their environment. They are emotionally sensitive, those people. You can't hide the emotions from them. They are going to pick them up. Bese kuba kubona ukuthi they are amplifying them or they are suppressing them. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani kunombani ngoba impilo ayisiyona lento ucansi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Iyona into eyenzekalayo ke leyo ke. Mawune open solar plexus, lokhu kuyishadi lakho, mawunalokhu solar plexus le open nje kanje, nama channels ikaya kwi throat ke kanjalo ngokuhlukahlukana kwezinto. Nayi open solar plexus le, solar plexus kwi chart lakhe open, uyisponge nje sama emotions. Uyawa absorber bese yawa amplify bese yawa distorter. Sikuveze lokuthi azoba amplified and distorted ebuyela back la qhamuka khona wa express kuthiwa unje kanti hayi akukho njalo. Wathatha kwi environment and you are very sensitive kuwona ama emotions. You are very sensitive, yabo. Uyakwazi ukupick up ukuthi lo ukulesimo lesi and makuzela kwi aura yakho naleso simo usuke wena uzombuyisela times 2 lokho. So that is why mawune open solar plexus isikhathi esiningi uthola ukuthi ma umuntu oyi extrovert uya reactional so lutho wena kuthiwa nje ave uthetha noma ave usheshe ukushaya noma ave uthanda ukulwa noma ave ukuthanda ukusheshe ukuphawula noma into ekuthiwa emotionally reactional, because you just take them and you amplify them as they are, yabo. But abanye ke they just decide not to amplify them, they just decide to suppress them. Uthola ukuthi mewa suppressa khona umuntu ozothi for the sake of peace let me keep quiet. Uya suppress anger, suppressa ini, suppressa yonke into, yabo. Uthola ukuthi lo muntu at a later stage so ave ne anger, ave enenhliziyo embi, ave this abongathi cruel, usuppressile la kwi emotional center yonke into ade absorb suppress. Indawo akhulele kuyo noma indawo achitha kuyona isikhathi sakhe esiningi. Mawune open solar plexus nje, une open solar plexus center, mele ube aware ukuthi isikhathi esiningi ama emotions usuku uwaphethe waqukethe kusoba way environment yakho, ngoba mangabe uwedwa wena kungekho umuntu owi aura yakho, we are just as good as neutral, you don't have any emotions, yabo. So bese umthola umuntu uyagijima uyobuka izinto uzazi kahle ukuthi une open solar plexus, uyobuka izinto ku social media akayikhethi, mele uyikhethe into oyibuka ngoba uyisponge. Lezo zinto ezithathayo you absorb them, yes, you absorb them. And uyazi ke nawe ama emotions awumama wani ka action as a result bese kuqhamuka ama lokungana ama results. So wena ma ukuthi wena awukho aware of izinto ezibukayo nezinto ezilalelayo, uthi akabsorbe ke in, understand ukuthi you are sponge. Be very vigilant about
ama-emotions ne-environment, ibheke into oyibukayo, ibheke into oyilalelayo, babheke abantu ochitha nabo isikhathi. Kumele ukuthi ube aware. Uyabona, it's even worse uma ngabe kuwukuthi umuntu one-energy nje, oyi-extrovert, energetic, ngoba it's easy to be set up for a trap. It's easy. Uma ungabe umuntu esekwazi nje, it's easy to set you up for a trap because uyakwazi uzo-react. Yabo, uyathi uzo-react. Even the marketing, they can set you up for a trap. Even the people abafuna ukuxoshisa, they can set you up for a trap because they know ukuthi uzothi wena, yabo, uzocasuka. They know ukuthi wena uzocasuka because you take it in, yabo. Awunayo le nto ukuthi you have a defined range yokumanage ama-emotions. No, awunayo emotional management consistent and defined. Lutho, you just take it in, you amplify it, you bring it back. That's it. If you did not bring it back, suppress it. You just suppress it. And la ngoba kukhona amalokungana nje, kukhona ama-gates athile la, mhlawumbe njengabo 49, gate of revolution, abo 55, gate of spirits, abo 30, gate of desires, abo 36, gate of crisis, abo 22, gate of openness, abo 37, gate of family and friendship. Yabo la kunama not self akhona la, not self themes. Uthola ukuthi wena mhlambe la nje dishonor. Thothi wena it's either you hide ama emotions, hide ukuthi ufila kanjani. You just hide it. You don't like want to cough it out, or you just cough it out, you are reactional nje. Yabo kuzoba i negative expression vele egcineni, in not self. So la njoba kumhlophe nje u-empty kusokusho ukuthi it's an open or undefined emotional center kwi-charts lakho. So ilapho ke khona othatha khona absorba khona energy. That is where environment lokhu khona khona in ila oconditioneka khona. This thing is for conditioning. More often than not, ama decisions aqhamuka la are not yours. Ama decisions aqhamuka la are not yours. Sebe reactionally wathenga into only to find out mase yedwa ukuthi ish, yeah man, sengithenge something la, yilo muntu abehamba naye. Usebenze wathi wa reactional. Yabo lento ekuthiwa i-point of neutrality. Kubalulekile ukuthi ube like ukwazi uku-understand ukuthi ama-emotions ami they are externally influenced. Ngenzeka mase ngingedwa uthola ukuthi ngeke ngifile ngale ndlela engifila ngayo nje manje. Qonde lokho. Yabo ngoba ngafika abhaste uthola ukuthi lo abhaste kade ethule. Engasho ukuthi hayibo ngiyacindezelela njengoba ene-gate of revolution nje. Thola ukuthi uthule nje izinto azenzeki ngendlela afuna ngayo yena. Ama principles akhe lokho egxobeka lokho umuntu lokho wagxoba umuntu lokho wagxoba athule nje angasho, more especially in my relationships athule nje angasho. La yobhasta khona uyobhasta naye futhi azayisolo ngoba ubekusuppressile. Yabo nje manje sekuyaphuma bo. Yabo ayikho consistency la, ayikho. And okwethu thina sine open solar plexus ukwenza i-deconditioning. Yabo nje bene gate of family thola ukuthi nje mhlawumbe ilona el-defined la gate of family iyona filter. Thola ukuthi nje yena uvela be-reactional nje emndenini. Uthola ukuthi usethola segaxele nje ufuna ukuthwala umndeni, ufuna ukuthwala abangani, ufuna ukubathwala. Yabo ufuna uyena uzithola jack of all trade lapha ya kubangani nakuma families nakuma group settings. Ufuna ukunika that emotional support. Akayibona mase yuzeka no 30 uya react. How usuna lenkinga mana ke ngizozama uya react. Alandeli ke lento ekuthiwa ini i-strategy and authority. Konke la openness vele uzizwe nje ukuthi phuma uhambe uyoshare uyohlala nabantu kube mnandi uxoxe uhlala ngisho even nabantu you are shaking hands with your enemies because you have this thing of wanting to be open. Yabo we are a social butterfly. Ungena kuma crisis